Izizukulwane zalwa nohlelo lobandlululo olwabamhlophe, izinhlelo zekapitali, kanye nabantu ababebavimbela amathuba, belwela imisebenzi nokufakwa emnothweni. Namuhla nisabhekene nezinhlelo zombuso, izinqubomgomo, izigungu zezombusazwe, kanye nabantu abangaphandle bokufika. Enye izinto eyenza kube nzima ukufinyelela emnothweni. Abantu bokufika. Lo mdlalo wokungafakwa usaqhubeka, nisalwela imisebenzi nokufakwa emnothweni okwathembiswa eminyakeni engaphezu kwama-30 edlule. Umsebenzi wenu wawulula, ukuguqula ukungalingani okwakudalwe ubandlululo. Uhulumeni omusha weplan uzodinga ukubhekana nalokhu, kanye nokungena kwabantu ezweni, ukucindezelwa nokususwa kwabantu bomdabu okwenziwe kube mandla yens, i-national hulumeni kanye nomthethosisekelo. Eminyakeni engaphezu kwama-30 kamuva, sisalwela into efanayo, indawo yomdabu emnothweni. Sekumele lokhu kuchaze, ngoba kubuhlungu futhi kuyadida. Ngepasuke ehlathini sesizodibana, ngepasuke ehlathini shonamalanga shona, shonamalanga shona, shonamalanga shona, shonamalanga shona, sesizodibana, ngepasuke ehlathini.